Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebe khulu sanibonani. Nazo ke izona esithi ngezihamba phambili namuhla. Zingenela isiteleka izisebenzi kwaSithebe eMandeni. Uyazwela umkhizo ejazini kwimigwaqo yakuleli. Kanti kuphazamiseka ukufunda esikoleni esemkhomazi. Abasebenzi benkampani ethunga impahla iSuperlink Clothing kwaSithebe eMandeni enyakatho KwaZulu-Natal badube ukusebenza bekhalaza ngokunqanyelela amahora okusebenza kungakaze kekiwe etafuleni kanye nokungaholelwa ngendlela efanele ngokulandelwa komthetho kahulumeni wezamaholo phecelezi minimum wage. iSuperlink Clothing iphethwe ngabokudabuka baseChina kanti abasebenzi bakhala nangokuthi lenkampani bacwasana ngokubuhlanga. Abasebenzi abangaphezulu kwama400 balenkampani ethunga impahla iSuperlink Clothing eKwaSithebe eMandeni babeke phansi amathuluzi bakhala ke ngokunqanyulela amahora okusebenza kungavunyelwene bamiswe emsebenzini kusukela ngolwezi wangonyaka odlule. Labasebenzi bathi umqashi uyabaxhaphaza. Thina okokuqala usiholela imali engekho emthethweni siholo 350 or 450 mina nje engihola u750 uthi nje inkulu ngokweqile lo mali leyo. So sifuna sinikeze minimum wage, sifuna iyeke ukusikhathela ama-hour, sifuna i-overtime kube i-overtime, like i-overtime on Saturday kuphela, Sunday normal. So sifuna yonke into yakhe ibe semthethweni, ayeke ukusicwasa ama-foreigner uwa-treat special, thina ama-Africans akasithathiso kwabantu. Le nkampani iphethwe ke abokufika abadabuka eChina. Labasebenzi bathi banxusa uhulumeni ubangenelele ahloleke indlela abasebenza abaphethwe ngayo izinkampani eziphethwe ngabokufika. Kunabantu athi akabafuni la emsebenzini kuze kubuyela abanye abantu khona afanele bengabuyi esingazi ukuthi lokho kuyini ngoba siphume ngaphandle ngoba sikhala ngento eyodwa sonke. Uma ngabe kulungisa lento le afanele ilungise kuthina sonke sibuyele ngaphakathi sonke yabo. And sihlukumezeke kakhulu umqashi ke indlela siphatha ngayo ayikho rightness akanqeni nje ukuthethisa akuthuke ngalezi inhlamba zakhona ke eChina ke uJawuzo ukuthi uthini kodwa uza ukuthi lo muntu uyakuthuka yabo. Kuningi nje akwenzayo ongasiphatha kahle. Nothi ke phela la ekhaya ke kule family phela nje la kwaSithebe nje ama-China adlala ngabantu kakhulu. Angazi ukuthi kungenzeka kanjani even nano government angenelele ngoba okunye ugovernment uyena oshaya imithetho kodwa akabe sayilandela. Minimum wage asithuli. Kunabantu abarate u4 la yabo. Abafikile abahori ngisho u1000 yabo. Lokho kwenza ukuthi omunye umuntu kahle hle agcina esebenzela ize. Bathi angeke baze babuyele emsebenzini uma kumqashi engahlangabezani nesidingo zabo. Imemorandum iphethe konke lokho esikhala ngakho. Ethi asibuyele ngeke sikwazi ukubuyela. Fathatha imemorandum ayisayine bese sibuyela ngaphathi kube kusho ukuthi kahle hle bavumelana nakho konke lokho esikushoyo. Meja sibuyele ngayithathela imemorandum kusho ukuthi kahle hle ayikho into avumelana nayo usafuna ukusicindezela futhi. Udaba lokunyathelo kwamalungelo abasebenzi kule nkampani lungenelo ke iqembu MK Party. Leli qembu lithi abasebenzi bayanqatshelwa ukuba ke bebe ngaphansi kwezinywana zabasebenzi kwaSithebe. La kwaSithebe amafema amaningi akhona aphethwe abokufika baseChina ukuthi mangabe befika siyathola ukuthi kunomama okhona abambiza ngoRose actor as agent okuyena ovimbela abasebenzi ilungelo lokuthi bayikhethele inyunyana abayithandayo ngaphakathi emafemini. Lokho bese sekwenza ukuthi abasebenzi bacindezeleke bangabi naye umkhulumeli. Njengoba nje ngenza isibonelo njengoba sikule firm namhlanje thina njengo-MK Labor Desk sizongena ukuthi sikwazi ukuthi simediate phakathi kwezinkinga ezikhona kumqashi kanye nabasebenzi. Umqashi wenqabile ukuba ke emukele uhlalo ezikhalazo zabasebenzi. Ezindabeni ze1KZN TV kubinkosenhle Mthembu eMandeni kwaSithebe. Ngqongqoshe umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal usiboniso Duma uthi ukuguquguquka kwesimo sezulu sekuphoqa ukuba bashintshe indlela okwakhiwa ngayo imigwaqo ngenhloso yokuphephisa imiphakathi kanjalo ke nenqalazinda. Umthombeni usho kanje nekhuluma ngesikhathi eqhubha umkhankaso wokuhlola umonakalo odalwe izimvula ezilokhu iqhubeke njalo nokuyidliva endaweni ezahlukene esifundazweni. Imvula iyaqhubeka nokuphazamisa imisebenzi yokwakhiwa kwemigaqo. Lokhu sekholele ekutheni kuguqulwe indlela nezinsiza ezisetshenziswayo uma kwakhiwa ukuze ke ikwazi ukumelana nanoma isiphi isimo sezulu. We must also highlight the issue of the global warming is real and is here with us. A lot of floods have already taken place. We're here to check in this area as we are building these roads. We're also being affected, which is why even the design, the bill of quantities
you must comply to the T, because the reality of adaptation, you can't just build the road like we used to do, like the bridges. I'm sure you've seen even the type of bridges that we build, the spanners now are high type of bridges where everyone could understand that whether rains, whether storm, they're not going to be affected. Kuzokhumuleka ukuthi kusukela ngasekupheleni konyaka owedlule lilokhu lidlive njalo imvula kanti izindawo ezifana neDumbe, eVryheid nezinye ezingomakhelwane yizo ezithinteke kakhulu. Amathimba ezinhlekelele nawo atshaliwe kulolonke elikaMthaniya ukunikezela ngosizo oludingekayo. Yize kunjalo amakhosi alokhu enxuswe njalo ukugwema ukubeka abantu ezindaweni eziyingozi. I think the proper process is the issue of bylaws. Before the project is approved, the issue of impact assessment must be done, must be followed to the T, because the reality is that when you build on the flat line, one day the rain is going to come, the rise of that river is going to affect this, and other people you might even end up with fatality. At this point in time, we are clear that when go to Department Technical and Design in the municipality, they can't approve a house that is closer to the low-lying bridges, to the low-lying rivers and all those things. Even in rural areas, as we encourage Amakhosi and Nduna, they let us ensure that in the wetlock area, in the wetlands, it is not an area where you must build. We have not advanced to that level. So I think we are just going to improve informal settlements. That's what we do, that after we have built new housing, let us ensure that we caught in that area. Nobody must come after that, because that's what also affected. It remains a backlog. It remains something that we can't sustain at this point in time. So I think we've just reached that conclusion, but we've assembled a team of all the district mayors and the metro that how do we develop a system and a synergy that all the processes, all the projects that are going to be built in a proper layer that has been passed. Kuvele ukuthi udaba lokushoda kwemali nosonkontilaka abaneziqu zomgunyathi noma ke ezingafanele umsebenzi abawenzayo kuseyinkinga. Unfortunately, the budget constraint remains a reality, and it's well known. As much as we've received another billion as the province of Natal in terms of Department of Transport, because we are doing a great job, but we're still going to have a lot of people in the area that we've already started the project, because there are different variables. Other projects are stopped because a contractor is declaring that he's grade 9, say DP9 CE. Unfortunately, when you go closer to take a look, they don't have the capacity. Other project is as a result that the project will be damaged and the capacity, and you just have to proceed. Ezindabeni ze-One KZN TV, kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Kakuzange kuqhubeka ukufunda nokufundisa kwisikole samabanga aphezulu iBekezelani Secondary esesiqandulweni eMkhomazi kwadu 5 ngaphansi komasipala obuhle bezwe ngemuva ukuthi abazali nomphakathi bethukutheleke bavala lesi sikole bekhala ngokwengezelwa ke igumbi noma ke iklasi la grade 11. Omunye abazali uthi ke babalelwe 16 abafundi abasaleke dengwane bengenaso isikole abangafunda kusona ugrade 11. Njengoba kumnyango wezemfundo wabathembisa ukuthi bazoqhubeka abantwana nokufunda kulesi sikole, kodwa kuthe ngomzuzu wokugcina womnyango wawusubajikele njengotshwala kwathiwa bawufuna isikole kwezinye indawo. Basale dengwana abafunda babalelwa ku60 obekufanele baqale ugrade 11 eBekezelani Secondary kodwa bangakwazi njengoba baziswe ukuthi lesikole ngeke sisaba no grade 11. Ngokusho kwaPhuzu Muzi Mpanza uthi umnyango wathembisa abazali ukuthi kulonyaka kuzokwengezwa ugrade 11. Siqale umphakathi si-applyela isikole ugrade 11 ngo-2007. Sathenjiswa kwathiwa akakhiwe igumbi ngo-2009 ugrade 11 uzongena. Kwatholakala. Kuthe-ke last year sathenjiswa kwathiwa iy'ngane azingawathenga ama-uniform ngoba ziyabuya kulonyaka lo. Ugrade 11 uyavulwa. Esithe sesithola-ke ngesedlule ukuthi cha hayi akusavulwa izingane sekufunakala zihambe zezikoleni ezikude. Uthi izikole ezikhona esinye sazo aziphephile. Izikole ezikhona khona isikole ke singaphesheya ekhambekayo kusona okwama kilometers futhi nakhona mbala. But lesikole simangabe egcwele amanzi izingane ziba nenkinga ngoba ibridge elikhona likho safe. Then bese kuba khona isikole ekuthiwa iNtabani esiya about 15 kilometers away from la. Lana
abazali abasebenzi umphakathi ontulayo abantu kudingakala ukuthi ingane kufanele ingane zambe lamabanga ngeenyawo ngoba abazali abanayo imali. Uthi bafuna umnyango ngenelele. Asili namuntu sifuna ugrade 11 le abasithembise yona ngoba kunezingane over 60 la efuna ukufunda. Namhlanje njoba nje kufana ngabe ziyafunda fabe sesikoleni but sihleli nazo la ngoba azinayo indawo yokufunda. Abafunda bathintekayo bathi kuzoba nzima ukuya kwezinye izikole. Kade ngifunda eBekezelani ugrade 10 endangikwazanga ukuyofunda ugrade 11 ngoba isikole esikhona sikude ofisha sigcina sigayitholanga iTransport bekumele sihambe ngenyawo and ama-taxi ayenzeka ayishiye ekseni. Inkinga esinayo ngokuya kwezinye izikole ezikhona zikude. Ikole njengoba zikude ikole ikhona kuphoqa ukuthi abazali bethu besiqashela ama-transport. So abazali bethu abanawo amandla lokho. Isikole esikhona singaphesheya kwe-bridge. Kunzima ukuya kusona ngoba kuyenzeka kugcwala amanzi kube nzima ukuya ngaphesheya. Umzali uthi banxusa umnyango basize ngograde 11 kulesikole ngoba ezinye izikole aziphephile. Ngoba siyawufisa siyacela ukuthi sibe nawo ngoba izikole ezikhona zikude kakhulu. Isikole esikhona sikude angikwazi ukusho ama-kilometer. Sikude kakhulu kuzokuphoqa ukuthi abanemali bakwazi ukuthi begibelise izingane zabe futhi befuna imoto. Imoto nje manje ngonyaka udlathi 500 imoto ukuze ifike lesa sikole esidapha phambili. Isikole esinye singaphesheya komfula kodwa manje sinenkinga. Ngonyaka odlule nje abantwana bafeyile lesa sikole ngoba kwavele kwagcwala umfula ngendlela esimanga kwagibela phezulu kwebridge ibridge yaqashuka lemuka. Ngokuthola kweziko lezindaba kubazali umnyango wezemfundo ugcina uthembisa ukuthi uzolungisa lolu daba ngephasika. Abafunda bebeswela isikole babhalisiwe umhloli mathupha kwezinye izikole eziseduze. Lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesiqandulweni eMkhomazi. Umkhosi woselwa wakulonyaka ubanjelwe esigodlweni sesilo eMashobeni Ondini enyakatho nelekamthaniya. Lo mkhosi ngobaluleke kakhulu esizweni sikaPhunga noMageba njengoba ungumthandazo wesizwe wokubonga umdali ngemvula, inala nokugcina abantu abadala abayinqolobane yesizwe ngolwazi nokuhlakanipha abakwedlulisela esizukulwaneni. Lo mkhosi uqondene ngqo nabantu besilisa kuphela, ikakhulukazi insizwa ezingakabuthwa. Ake sithi janti sibuke obekwenzeka kumkhosi wakulonyaka njengoba ke isilo singene esibayene namabutho maqedela idlivi izulu okuchazwe ngabaningi njengesibusiso. Indlola mithi bisihuba ke namabutho kanye nezinsizwa ebezibuthwa. Ake siyetolene nebeselo sophinde sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo ke izona ehamba phambili namuhla. Zingenela isiteleka izisebenzi kwaSithebe eMandeni. Uyazwela umkhizo ejazini kwimigwaqo yakuleli. Kanti kuphazamiseka ukufunda esikoleni esemkhomazi.
Uthwele kanzima owesifazana kwaSokhulu enyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal ongasiholi isibonelelo sikahulumeni sezingane zakhe ngemuva kokuguqukela kebhange ukuhola ke lesi sibonelelo. Unompumelelo umthetho ubehola ngepost phambilini onengane ke-5 kanti sekupheleke izinyanga ke-3 zonke engasitholi isibonelelo sabantwana bakhe kusukela ngonyaka owedlule ngenxa yokushintsha indlela besithola ngayo. Unompumelelo umthethwa uthi isibe sikala kuba nzima kakhulu ingozi bendlelwa ngonyaka odlule ngesikhathi engenakho ngisho ukuya ngasethunjini njengoba ke namanje esoleke imali yokubuyisela abantwana bakhe esikoleni ngenxa yokuthi akasasiholi isibonelelo sikahulumeni sabantwana bakhe. Iyona imali engiphila ngayo la ayikho enye imali engiphila ngayo ngaphandle ukuthi ngithola yona ngithola u350 nje sengiphila ngawo lo 350 wona osuyawungene ngithole nje uDisemba ngiphile kanzima ngibambele kwedokolo lapha kubantu ukuze ngikwazi ukuthola imali. Manje namanje bangilindisile bathi bayeza namanje kufanele ngabe ngiyahambele ngiyele emaplazini ngifuna umsebenzi ngoba vele angikhona ukuphila ngoba angiyazi le mali ukuthi into yanini ngoba balokhu bengithembisa nje udu into yakhona ngiyibona ukuthi iphele laphi manje sekufanele ukholwe mina ngiholi. Uthi ukhulisa abantwana bakhe abahlanu ngalesi sibonelelo. Ingane zami sezaphila usizi nginengane efunda ugrade 11 engayazi ngizoyithini akho lutho kuyimanje nginengane ezeprimary nginengane ezu5 engiholelayo kodwa manje angiboni umehluko owenzakala abangikhombisi ayikho into abayikhombisana nokuthi ke isicelo sami basizwile uma ngabe ngiyocela mhla ka7 akukhombisi ukuthi khona ngiyabafonela ngizama ukuthola i-airtime ngifone ngithenga MTN ngithenga all network ngibafonele kuzokuphele bethi bazobuya kimi. Uthi ukuma kusithola kwakhe lesi simonelelo sekumphoqa kuba kenza imizamo yokuba ke efuneke athole umsebenzi. Ngiyafuna umsebenzi kakhulu njoba ikhaya linjena nje akekho umunye umuntu okhona omdala vele mama semdala mama na 53 akekho umunye umuntu okhona ngaphandle kwami osengakhona ukusebenza ngoba nengane lenginayo isencane njoba isafunda ugrade 11. Okhulumela kwi-South African Security Agency KwaZulu-Natal SASSA uSendi Kodlwana uthi balitholile udaba ngekhasimende labo uthi bazolisiza ngokusheshsha ukuze ke likwazi ukuba ke liqhubeke nohola isibonelelo sabantwana balo. Wayekade esebenzisa ikhadi lasebanki iPost Bank wafuna ke ukushintshela kwelinye ibanki. Sinawo lo mniningwane yakhe kodwa sasesithola ke kwi-system ukuthi i-account number ayifani ngamashini nale ebhalwe ku-form. Kune-form esiyithatha ekuthiwa i-consent form. Iclient kumele ifaka isicelo sokuthi ifuna ukushintsha from ibhenki elinye elizothola imali esibonelelo kwelinye ibhenki. Sathola ukuthi iy'nombolo lezi ayifani. Okunye esiyesakuthola ukuthi amagama akaveli njengoba evela kumazisi ngoba mesithatha le application umuntu eshintsha indlela azoyithola ngayo imali noma eshintshela kwelinye ibhenki engeke esasebenzise elinye kuyakufuneka ukuthi i-client iform isuke ebhenki amagama na yonke imininingwane ifane nale evele kumazisi. So if amagama mathathu kufuneka vele njengoba elandelana kumazisi avele nakule form esuke ebhenki. ISASSA inxusa amakhasimende awo ukuba kenza isiqinisekiso ukuba kagcwalisa ngendlela kwiform eliba isiqiniseko sokuguqukela kwebhange ukuhola isibonelelo. Ezindabeni ze1 KZN TV kubiNkosenhle Mthembu kwaSokhulu. Nakuba izikole eziningi beyibhekene nezingqinamba ezahlukene ngonyaka oyedlule kepha lokho akubavimbanga abafundi nothisha ukuba baqhubeke nomsebenzi wabo. Isigungu esilawula kwesikole iGeorgetown High eseMgungundlovu sithi ke bajabule ngemphumela kamatikuletsheni abafundi ke benze kahle kakhulu. Lesi sikole sesahlala ke isikhathi eside singenawo amanzi ugesi sivalelwe ke umasipala. Usihlalo wesigungu esilawula iGeorgetown High School uthi izingqinamba zezinsiza zikamasipala zibathikamezile kwemphumela yamatikuletsheni. Kuzokhumbuleka ukuthi ngonyaka odlule sike sanenkinga nebeziningi sivalelwa amanzi kukuningi nani kodwa kwaba khona nesikhathi la okwadinga senze catch up for 3 months ngoba there was time yalahleka lesikhathi amanzi sivalelwe wona sangafunda leso sikhathi. Uthisha Nhloko uthi kufeyile abafundi abane kuphela. Sijabule kakhulu eGeorgetown ngemphumela esinayo. Mubheka itrend yethu nje ama results. So sike silande ku2016 laba phasa khona bonke. So from 2016 sasibeka ibenchmark yokuthi isikole ngeke noma kanje siwe ngaphansi ka 90%. So sibambe lapho manje isikole. So aba last year nabo basinyusile basibeka ku 97.9.
kubafuna lesinabo kufele kuphela bawu4. Imeya uMasipala wesifunda Mgungundlovu Mzizuma ubehambele lesi sikole eyohlola ukuqala kokufunda nokufundisa. Umyalezo wethu nje ostrong njengohulumeni ukuthi usuku lokuqala esikoleni lesilokuvulwa nje kwesikole usuku lokusebenza. Usuku ekufanele ukuthi kuqale ngalo i-teaching and learning. Akulona usuku lwama admissions lokuthi kuqale kuthiwa hayi kusazobhaliswa izingane ezizongena kuma grades ahlukene. Umnyango wezemfundo kwisifunda Mgungundlovu uthi likhuphukile izinga lokuphasa kunyonyaka so 89.3%, okusho ukuthi we have moved about 3.1%. Lokho nje kusinikeza ithemba elikhulu. Okwesibili okusijabulise kakhulu ukuthi only sisodwa kuphela isikole esitholwe kwi range ka 50%. Osho ukuthi zonke izikole zethu zo 151 zi above 60%. Lokho kuhle kakhulu. Abafundi abaphasa umatriculatsheni bathi sebekulungele ukuyoqala impilo entsha. I'm glad ngama results ami kodwa ukuthi ke phela imaths ke kodwa ngoba nginabo distinction about 2 and ukusuka manje ngicela uxhaso kubantu abazi business ngoba from now on ngifuna uqalela ami business. Ngiphase kahle ngokubachelor and futhi esikoleni nge college ngo February 12 I'm preparing to go to college ePolokwane. So yeah, sengilinde ukuhamba nje. Ngihambe at least ngiqhubeke nokwami because vele ngifuna ukwenza occupational health. Ezindabeni zo1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Ake siye etoleni nebesilo sophinde sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Zingenela isiteleka izisebenzi kwaSithebe eMandeni. Uyazwela umkhizo ejazini kwimigwaqo yakuleli. Kanti kuphazamiseka ukufunda esikoleni esemkhomazi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.78 kwidola laseMelika, libe ngu-22.94 kupondo waseBrithani, libe ngu-19.32 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $2,697.16 ounce, uthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$82.03 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. I-Hollywood Athletics Club eqhubekayo nokudlondlobala ehehena abagijimi bezinga eliphezulu eNingizimu Afrika isibambeke ufisho omkhulu ngokusayinisa kwehlabani somgijimi wesifazane osenqobeka imijaho eminingi waphula namarekhodi uGeta Steyn. uSteyn oneminyaka ngama-34 yobudala wethule ngokusemthethweni leli qembu eHollywood Bets Greyville Racecourse eThekwini KwaZulu-Natal. Lo mgijimi odabuka eBothaville eFree State usenqobeka iComrades Marathon amahlandla amathathu neTotal Sport 2 Oceans Marathon amahlandla amahlanu. Kanti kujoyineke iHollywood AC esuka kwiPantana Athletics ayijoyina ngoNdasa ka-2023. Nyaka enyeke lo mgijimi uzivikele ngempumelelo zombili icoco zakhe ongese-2 Oceans Marathon kanjalo nase-Comrades Marathon. Lokhu kwenza-ke kubhekwa ngabomvu ukuthi nakulo nyaka uzokwazi yini ukuphinda avikeleke ngempumelelo lemijaho ezogijinywa ngoMbasa nangoNhlangulana kulo nyaka ngokwehlukana. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nene bomlilo uthathe ushubuhangwang washisa ikhotha zasedlebe kokosha nesemabedlane. Kamzimba umntana nethimba lonke nje le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.